Swali matizo. Kupona shamba kwa miguu. Uwa miguu, uwa miguu, uwa miguu. Uwa miguu.
Sanibonani. Yebo. Ninjani? Hola. Umzovela kaNgcobo lo. Oqhamuke eKranskop emakhabeleni. Esigodini sasenkundleni. Siyajabula nathi sizosijabulile ukuthi sibe la kulo mcimbi. Angizokwanda namaningi ngizokwanda ngengoma ngiyabonga kakhulu. Amen. Owashayokugcina. Lena deyishaya.
sala ngaphambili. Phela manje bengezila ngaphambili waza buya ngabuye manje.